Masibulise abefundisi obaba nomama ntombi nensizwa nabantwana ngegama lenkosi uJesu. Sibale ngesixhosa ngoba sengihamba. Siyabulela bathandwa kakhulu enkosini. Njengoba ethethe usisizini lapha indaba yokupheka mawuzothetha. Ayibe inzima leyo nto uzothetha abantu. Abanye bayenjoya ukuzothetha. Wele abantu abafani. Inzima le nto yokucabanga ukuthi nizothini ngabantu bakaNkulunkulu. Ngithethe into zami lapha. Yes, mini yomgwaqo.
umbhali thina siyawulanda ngabo bonke sikwenzileyo sesemzimbeni, ngawo wonke amasu esiwathethileyo kukhona i-accounting. Now umuntu akuthathi kalula lokuba azoma phambi kwabantu abaninganga. These precious souls, labantu abafele uYesu emnqamlezweni, abantu futhi abahanjelwe uNkulunkulu. Above that, abantu uThixo athethayo kubo, engathethi kuwena kuphela. So that's the serious business esiphezwayo. Uba nje ikhona indlela yokuthi wriggle out ngamuntu uyashilika abonakale ngasekho. Njendaba nomuntu eshumela isikhathi eside kangaka, you never get used to speaking to God's people. Noma bawuthene nje angisakhulumi ke labaningi kangaka. So bazona asibonge umthandazo yenu esithwalileke sakwazi ukuba sinikhonze ngale ndlela esinikhonze ngayo. Into enhle nje ukuthi ke uNkulunkulu mayesinika njengoba iBhayibheli lisho lapho uPawulos ekhuluma, usinike a measure yethu ngamunye ngamunye, a measure, every one of us, umlinganiso. Angikwazi ukwenza okukamfundisi Magulu. He's got his measure. uNkulunkulu mayesebenzisa usinika i-territory, a measure. Manje ke futhi akekho ongazidla ngaloko azazisa. Uma loya enza ngemeasure yakhe, wena olalele ufuneka wazi ukuthi wenza ngemeasure yakhe. Ungamlindeli enze angakunikwa. Okay? Into ehluphayo le musufuna ngikhulumise okwakho. Bawe ngizongixakekisa. Oh. Ungifaka engxakini, mufuna ngilingise wena. Yabona ke ngithe izolo uNkulunkulu akawenza ama-sausage. Akawenza ama-sausage. Ama-sausage afana the whole country. Aphuthuziwe. Ayifana. Kodwa thina kasifani. Kodwa esikwenzayo kwenza umsebenzi ofanayo. I-end result yokuba kusizakale abanye abazalwane. So ke masibonge ke imithandazo yenu enisithandazele ngayo sisekhona ukuzona ihlamba izinyawo. We believe ukhona nokho okuyimbijana enekutholile. Amen. Siyakholwa nje ukuthi kukhona okuyimbijanyana kumsizulu ke masengisho njalo. Imbijanyana isizulu ese-Afrikaans. Abiji ikhona imbijanyana esishile nokho ulabo abasizwile. Kuyenzeka abanye bangasizwa masithetha ke. That's a possible thing. It happens all the time. So ke asikhathazeki ngokuthi ukhona abangezwanga ngoba bayezwa zobezwa. Uzothi masobezwile futhi ubezuthi yile yanto ababeyikhuluma lapha na esenta ngalo wanyaka. Ebese ukuthi usuma ngenyawo wenza izinto ezibonakalayo. Asibonge bazalwane, we ask for your prayers masifika lapha ukuthi nisithandazele ngoba asiwona amagagu ngesizulu, abantu aba-eloquent, abantu akwazi ukuchaza kahle. Kukhona labantu abantu bekhuluma very good ma benza into zabo uzuthaya iyahamba le mambala ziyaya ngiyosithela ngani thina abanye bethu babuye bangezwakali kahle
But by the grace of God, ube khona that measure esisebenza ngayo ebese kuyasebenza ukusebenza. Asibonge kakhulu sithemba ukuthi-ke sesiyohlangana la sihlangana khona emva kusemhlangano omkhulu waseThabanje noma kuphi sizohlangana esikulungiselelayo by the way ukubuya kwenkosi uJesu. Uma singacabanga lokho ayikho into esiyenzayo. Everything esiyenzayo, it's in preparation for the second coming of our Lord. Otherwise bazalwane ayikho lento esiyenzayo. So abantu abasha abathi benza konke abekwenzayo bathi come Lord Jesus. Nozwayo athi come Lord Jesus. Nomoya ingcwele esho njalo ethi come Lord Jesus. Ngoba iyona-ke into esilindeleke lapha ukubuya kwenkosi uJesu. Angibonge kakhulu inkosi ingithandaza noba aqina amadolo kwaze kwamanje. Ngisamile angasicela isitulo sokuhlala. Praise the Lord, angasicela isitulo sokuhlala. Besikuthola babe i-weekend. Mawudonsa kakhulu nokho kuyezwakala. Hayi. Ade idonsa igala. Siyabonga kakhulu ngifunda iBhayibheli-ke ngikondedela. Sizohlukana. Niqhubeke nisithandazele by the way. Siyezwana. Noma singasekho lapha kade nisithandazele ngoba njengoba sikhuluma izolo siyayifuna le Jeremiah ministry. Hallelujah. We are praying for it. In Jeremiah ministry. Praise the Lord. But that's what we need before restoration. Says what? Jeremiah ministry. Ifuna intombi nezinsizwa ezivusile. Abantu abadaring, abantu abayidelile, abayincamile, abantu aba-committed to the Lord nabo bonke bafuna bakwenze. So siyayithandazela leyo Jeremiah ministry yokumfundisa sazi sokwenzeka lento kodwa yona izokwenzeka. Bazalwane, isikhathi sifikile. We need i-change engezokwenziwa ngabantu. Sesiwenzile ama-changes amaningi enkonzweni lapha amaningi too much. Amanye affect ukusebenza kaNkulunkulu. But now we need a change that is effected by God. Napa abantu abasha. Hallelujah. Nazi intombi nezinsizwa. Intombi nonyana. Njengoba ngisho nje, awukwazi ukuthi ulandwe ezonweni uzobhala ama-minute kuphela uzufe. I'm serious ngalokho. Angihlali ukubhala ama-minute. Kodwa awu sengaze ngife uNkulunkulu ungibizela ukubhala ama-minute nje kuphela ebozweni. Noma ngaphi-ke, noma kusemadodeni, noma kubabasha, noma komama, noma hayi makhosikazi, hayi madoda abazalwane, ufuna kuzwakale. OFilipi bekhethela ukuhlala ematafuleni. Babuze Nkosi nawe, Nkosi uqedile njalo. Wathi uNkulunkulu wazamfana wami, asiye Samariya. uStefan wathi wasamfana wami wenza imanga emgwaqweni, wenza ama-miracles. Ebizwa ukuthi yini? Idiko. Noma ngena kuyiphi i-office lapha esonto nawo waqede. Don't settle. Usengifike la ngiyakhona. Hallelujah. Sesizungeze kakhulu lephansi kwalentaba. Hallelujah. Sizungeze too much. Baza abantu bacabanga sesifikile ekhaya ngikasikafiki. Okay, angifundele amazwi ngikhuthaze ngithethe indawo. Incwadi yamakhosi okumkani Kings, yeah, Sizulu amakhosi. Incwadi yokuqala yokumkani yethu mama mbisa kahle ekhaya.
Chapter 19, sifunde verse 15, siye ku 21. 1 Kings chapter 19, verses 15 to 21.
Baba wethu ongcwele iseka Jesu Kristu umsindisi wethu, sesiyahlukana kulo mhlangano obusibizele wona. Uma abantu bebizwe wena abaphumi belambatha, abaphumi bengaphethe lutho. Sesiyahamba. Haleluya. Noma ngaba amabili omathathu amasu lo suku lokugcina unganela uma evela kuwe Jesus. Noma amabili nobaba noma amabili nomathathu nje uma evela kuwe konke kwanele yawusutha inhliziyo yethu.
Thank you, Lord. Asibulise abangcwele bonke ngegama lenkosi yethu uJesu. Siyabonga ke bathandekayo kakhulu ukuba la endlini kaNkulunkulu. Nina laba le lapha phakathi kwami ufuna ngidlulisela lapha kunina eqhubuka mangifunda lamazwi namanye sizowafunda. Sikhuluma lapha ngomprofeti Elijah no-Elisha. Sizongena khona sikhuluma ababili kodwa la sifunda khona indoda kaNkulunkulu lena ensukwini zawo zokugcina isizohamba ikhathele, exhausted, desperate, ngendlela emangalisayo. Abantu bayekangazi ukuthi umuntu noma ngabe uthunywe uNkulunkulu uyaphelelwa ngamandla ngenxa yemfazwe ahlangana nazo endleleni. Balobe belindele nje ukuthi uzokwenza izimanga enzeloba naloba, kodwa la sifunda khona ngiye ngilufunda ngenhla ngoba isikhathi sokufunda sikho. Ubalekele umka Ahabi wase wayongena emqolombeni emva kokubulala amadoda awu-450 eyedwa engalekelelwa muntu. Wethuswa inkosikazi uqeda ukuthandaza laphana kwavuleka izulu entabeni. Mayeqeda ukuthandaza, angithi ubethandaza umfana lo kwenyuka up to 7 times. 7 time wathi ngibona ifu elingangesandla. Ade kunankulu isandla, izandla zethu ayilingane ezethu zincane zaba yizikhulu. Wayebona isifu elingangesandla. Wathi-ke umprofethi-ke mfana angutshela Ahabi abophela inqola ayishayele ibheke eJezreeli ngoba kuza umdumo wemfuyo. Wahamba waya kumfana wamtshela eseqede lokho yena wabopha ingubo yakhe lana ngoba befake ingubo wona babengafaka amabhuluwe la sifaka. Wehla-ke ebamba ingubo yakhe kanje ebaleka njengomfana ngoba when the anointing of the Lord is upon anybody of whatever age, kwenzeka lokho uDavid akusho ukuthi uyabuyisa ukushaba njengokhosi for a specific purpose. Awunika amandla ongakazi benawo, ongasenawo ngomthetho kodwa watholela amandla because of a specific purpose. Sikhona uNkulunkulu namandla bazalwane. Noma sikhuluma nje naye kodwa asimaqondo. Wafika wathuswa inkosikazi kuthiwa yavela yathi-ke sengizwile ukuthi wena usubaqedile abaprofethi bakababa. Yoba kwenziwani ukuthi uma ikhanda lakho nawe lingaziwanga nje linganqanyulwanga nje njengela abaprofethi bakababa wethuka ngisho kahle wethuka washala uvalo wangenwa isizulu ingebhe amathola axeka. Ubabonile amakhanda enqamuka ngenqayilwa wena uyalibona nento kaseliyadinqika lapha lingakasuki uselibona seliphansi lapha. Wasuka wabaleka na uNkulunkulu ukhuluma naye-ke lapha. Rather u-Elijah usetshela uNkulunkulu baba sengiselekethwa lapha nami bafuna ungibulala ngoba ngishisekela wena. You've never found yourself in a situation la uzwa khona ukuthi awunamhlobo, awunayo ishoulder to lean on.
i-support system iphelele. Uthi i-support system iphelele. Because asikwazi ukusebenza ngaphandle kwe-support system yabazalwane. Noma bakubuso kangaka uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu mayese I am alone, I alone am left, and they seek to take my life. Verse 15, then the Lord said to him, go return. Usemnika assignment, that's why this guy cannot continue now. He's finished. Funeka hambile uphumla manje. Ayophumla ekhaya lasemhlabeni. Uthi uNkulunkulu ke umnika ama-assignment amathathu azowenza. All right? Assignment number 1 is to anoint Hazael to be the king of Syria. Assignment number 1. Assignment number 2, anoint Jehu uba abe inkosi yakwa-Israel. Ngiyabona lo. Khona mabhayibhelini. Okwesithathu, uzogcoba u-Elisha azothatha indawo yakho. Lawo mazwi asho ukuthi siyaphela ijeni yakho manje nawe. Isho njalo leyo nto. Isho ukuthi uzofa mfundisi. Yaphela indaba yakho uba umprofeti. This is the end of your ministry. Usho umuntu wamnika ministry, akusho abantu. Ngoba ke basho abantu bathi ministry yakho dabani iphelile. Kodwa lo umnika ministry yakasho. But first abantu umncamphelo wathi you're finished. Go home. Engakasho lo. Uthi ke sekuzothatha ku-Elisha umfake endaweni yakho, umgcobe endaweni yakho. Akwenzekanga ngale ndlela ayekhulume ngayo uNkulunkulu. Niyangizwa? Underline that. Akwenzekanga ngendlela uNkulunkulu asho ngayo ukuthi kuzokwenzeka ngayo, instruction ephume ngayo. Qala umnumzana uHazael. Qala ngoHazael, ebese kuza uJehu, ebese kuza uElisha. Uma suka lapho ku-instructions kaNkulunkulu amnikeze zona, usuke wahamba wehla. Ekwehleni kwakhe, the first person ahlangana nayo Elisha, not Hazael. Uma ehlangana naye akabe sabuza egazini nasenyameni, wamshaya ngengubo. Wayizwa ingubo ikhuluma. U-Elisha wayizwa ingubo ikhuluma, yakhuluma kuye yathi, shiya iingabi lezi, shiya amajobo, shiya oyihla nonyoko. Sizulu lezayo. Okay, praise the Lord. Iyathetha naye ingubo. Waphapatheka walandela u-Elijah. Esamlandela u-Elijah uyaphi? Uthi nginika ithuba kancane ngiyoqedele. Wahamba njengoba umuntu wena mina hamba manje ngishiye, wahamba umfana waphinde ekhaya wafika wathatha iy'nkabi zakhe kade elima ngaso wazenza ibrayi. Ibrayi wayenza namajogwe. Asesikhathi sokutheza iy'nguna sisekho. Asithatha wona amajogwe la iy'nkabi zakhe ngoba uyahamba ngempela. Akazubuya zolima la. Wamlandela-ke wangena esikolweni sakhe sabaprofethi. Alibonge igama lenkosi. Wangena-ke esikolweni sabaprofethi wadidiyelwa lapho, wadidiyelwa. Wathi niyayazi indaba yakhe yokuhamba elandela Elijah aze ayokwehla ingubo. Lena yamshayayo. Angizwa ukuthi uxoxa leyo ndaba ende kakhulu.
eseyithola ingubo wabuya washaya amanzi wathi uNkulunkulu ka-Elijah, uphi? Where are you? Boom! Amanzi abaleke njengoba ebaleke ku-Elijah. Wabuya. Uma sifunda lo baba lo Elisha uyacaca ukuthi uhambile ngoba bese babe baningi abafundayo lapha esikoleni. Niyabakhumbula iqeqeba leleya igroup leya eyayimlandela ihamba ithi uyazi ukuthi inkosi yakhe iyahamba akuyona inkosi yabo. They're in the same school. Hey madoda, asazi obani esihamba nabo lapha. We asked him to go in the same school as sons of the prophets, but they Elijah njengenkosi ka-Elisha. Why? Kuyafuneka kucheka la ukuthi ngabe nawe ungwalapha yini noma uyena walapha. Ayike wahamba Elijah wahamba njoba emboni lehamba wasala wabuyela esikoleni wayoba nguprincipal wesikole sabadodana abaprofeti onyana babaprofeti. Praise the Lord. Ujehu akakagcotshwa ngiyakhumbula kodwa Elijah enzenjani? uHazayeli akakagcotshwa kodwa Elijah enzenjani? Ake ngikhulume lento yakancane. Uyabona izinto uThixo azithethayo nabantu bakhe athetha nabo akuzona zonke abazozenza. Ngiyangizwa? Akuzona zonke abazawuthini abazakuzenza. Ngoba ngikhulumile esistereka. Ziningi into azikhulumile. Wathi usuka eKapa uyaphi? eKairo. Wafika azangafiki angiqhubeke nale ngizobuya la kuhle. Amen. uElijah ke usesikoleni asibolele ngaphesheya kumkani besibili chapter 9. Petty isikole lapha sabaprofeti, sons of the prophets. Onyana bani? 2 Kings chapter 9 verses 1 to 10. Ngifuna ukukhombisa ukuthi uThixo unezikhathi zakhe zokwenza izinto, unendlela yakhe yokwenza izinto. Ubani ofundayo? Inkosi yakho, ndiwaphinde vele
sake of the service, asime lapho. Malibonge igama lenkosi. Ngathi angithanda ukufunda iBhayibheli nje. Uthi uPaulos bafundela imibhalo. Now Elisha has taken over isikole sonyana bani baba prophet. Ayiphelanga lento uElijah umethi yahamba. Hayiwe madoda. Ayiphelanga inkonzo yokwenza yokugruma onyana baba profeti ngoba umprofeti uElijah esegodukile wayekhaya yasala kwi-product yakhe yasesikoleni sakhe sonyana. Uthe uThixo uzo anoint abani uHazayeli, abuye anoint abani uJehu, abuye anoint abani Elisha. He managed to anoint one person out of the three. Uma wawukhona ulale eMthixo ethatha naye wathi ayikho le nto kaThixo. Nambele ke seyafa manje uthi uHazayeli akamenzi ngani. Akamthambisi uJehu nami akamenzi njani. Kodwa usehambile usegqibela inqwele. Wahamba waqale wemuka lento izokwenzeka kanjani. Izindlela zakhe ziphakeme engqondweni yethu njengamasudu aphakeme emhlabeni. Me personally bengalindela ukuthi mhlawumbe uElisha ke uyena ozoqhubeka neministry lena yokuthi agcobe athambise laba abaseleyo abangakathanjiswa. Kodwa somewhere uNkulunkulu in his mysterious ways he knew ukuthi uElijah funeki ahambe engathambisanga umuntu oconnectayo. Kwenzeka iphutha bayiqale ngoHazayeli noma qale ngoJehu. Kodwa kwaba kuhle uNkulunkulu ukuthi athi egqiba ukuthetha naye abesemkhokhelele esansi laphana afike ensimini labo Elisha elima. Wayesethi uNkulunkulu nawe kwamsamshiya ungasamyeka ngoba indlela yakho yokuhambisa eseduzana. uElisha lapha esikoleni sakhe ubizwa omunye wabafana babaprofeti uthi-ke iy'nqatshoja get yourself ready, take this flask of oil in your hand and go to Ramoth Gilead. Uyathanda umfana lona. Lo mfana is still under tutelage ka-Elisha. Siyakuzwa lokho. Usekututelage ka-Elisha. Kodwa u-Elisha uyabatrain abafana. Uthi iya eGilead, hamba nalolu phondo, hamba nale flask. Isikhathi sokuba uthanjiswe uJehu sesifikile. Angazi le yakithi inkosi yayilahlaphi. Hayi madoda. Yaphuncukaphi ukuba bangabikho Elisha abathi continue the school of the sons of the prophets ukhutshwe ngisonto
Ngiyangixolela nje, hayi. Ngiyangixolela. Ufika ngikhuluma kanje nje. Ngikhuluma kanje nje. Thina esisele esingonyana bakaBheli. Asifananga noElisha. Jesus. Amesulela. Yes, what? Amesulela ngalento ayithathe kuThixo. Wamosulela. Elisha wayethe ngifuna kubebili lokwakho. Thina zange sifunde ukugcoloza. Safuna ukufundisa nje. Elisha akafunanga isikhundla sika Elijah. Wafuna ugcobo luka Elisha. Wathi ngosulele tata. Akasibonakala lapha bakithi. Lento lezizithu uThixo emthume zona zifogola zifeyila ngoba oElisha abekho. Too many years now uhambile uKhehla. Too many years. Kodwa nje indaba iCape to Cairo uyayibona. Bekufanele ukuthi maye hamba uKhehla imishi ayinikwa uThixo ayishilo Elisha hayi bafundisi ayishiye oElisha azi ukuthi lapho egcine khona bazoqala khona baye phambili. Ngiphosa nje ilambu lapho angizohlala ngiphosa ilambu uthatha umfana from among the sons of the prophets. Ngokwabantu lo mfana akakaqualify. Akakagraduate. Uma khona ngendlela esikoleni. Kodwa Elisha uyabona lo mfana right. Angamnika amafutha. Ayokwenza inkonzo yayinikezwe umprofeti uElijah. Ayanganikwe nami mina Elisha. Ayinikwanga mina yanikwe Elijah instruction from God. But because this boy ukulayinage, ukulayinage yamaprofeti, he can do it. Ingaba siyababona 19 abakulayinage. Kulabafana kulamantombazane siyababona yini noma sithreatened. Master Jesus siyababona labafana kulezikole eziphethe siyababona labafana amantombazane akhonjwa somandla. Nami sekuzule abantu abasha ngothi sakanje noma khuluma ngendlela bakwethu wathi ofuneka sibanike
iflask wawenza umsebenzi owashiwa phezu kwethu, kwathiwa siqhubeke nayo sisuke from Cape to Cairo. Some sense izizwe abafundi, signs and wonders and miracles following us. Ukhehla wayengeke ahlale enza ama-signs and wonders forever noma eselitheka. Hayi angizani kama ukhehla ni fona labathi ukhehla zangakwenze lokho, azange kusho ukhehla lokho, usitoti lokho, ngoba uJesu azange kusho konke. Msana udlala ngokhehla ngoba engaseze umkhulumela, siyamkhulumela akathina manje njengabafana bakhe, siyamkhulumela, msana kumkhulumela. uJesu wathi ezinye izinto angisazi ukumnika, useyezwa ozofika kunika. Oh hallelujah. There are many things engeke izithwale manje, kodwa uyeza ngiyakhumbula isiqephu sakhe sokuthi kukhona izinto eziningi azembulela ngebandla, because ibandla belisencane akakazange uzikhuluma, but nangaba abafana bazozikhuluma. Hallelujah. Nanka amantombazana azozikhuluma. Umusala wena namba abafana bazovusa, bazozithetha. Nalapha ephepheni lakhe azange azisho ukuthi ziyini, azange azisho, kodwa umuntu eyiningi engabe ngizikhulumile ukulazeligule sokuphefuna zenzeke ebandleni, kodwa manje ngoba ibandla liselincane alizukwazi ukuzamukela uNkulunkulu wamvala. Akamvalile for good, akamsilensanga, kodwa God's timing isifikile. God's timing isifikile. uNkulunkulu akusinika abantu abasha, abantu abafana abahlakaniphile namantombazana ahlabe kangaka nagcwele umoya engcwele, kanti akazukubathatha abasebenzise ukufulfila izinto zikaMkhulubhele ezembulwa, azange abeke etafuleni, kodwa zilondwe ngumoya ongcwele. Hamba mfana, thatha nansi iflask, ufike laphana umnike instruction hayi njengoprofessor wakhe. Praise the Lord. Hamba mfana, ufike laphana, ufike endlini laphana, uthi ngithunyiwe. Akasathunyiwe nawe Elisha, uthunyiwe uNkulunkulu. Wafika umfana wengane, mayingena laphana ukhuluma uJehu futhi, ukhala ngani mfana, ufunani? Uthi hayi nge-message yakho. I-message yakho, oh okay. Ekabani? Uthi yakho wena. Zebu. Asingene ngapha. Washeshisa umfana ujayile. Uthi wakwenza umsebenzi asuke angahlali emva kwenza umsebenzi. Wangena naye. Uwezwile amazwi akhe. Then he arose and went into the house, and he poured
the oil on his head, and said to him, "Thus says the Lord, God of Israel, I have appointed you king over the people of the Lord, over Israel." Wayigalela yonke ona hlobo kaJehu akasahlala bathi laba luthini uhlanya lolu uhlanya wewe umbona njengohlanya waphuma wahamba wamthoba uJehu, and it was just as God said. Ukuthi akuseyena Elijah, akuyena Elisha, yilo mprofethi ongabizwa ngegama, bizwa umfana managama, an ordinary young man. Praise the name of Jesus. An ordinary young man among others. But kwakhona indoda embonayo ukuthi he qualifies to take the flask. Sure, nje asingisini. Lolo phondo lo oil wahamba nayo. Umthobo elile angisizwa uthini Elijah lapho mayikhuluma ekhala uNkulunkulu wathi bafuna ukungibulala sengivele ngedwa. Uthi uNkulunkulu, never mind, ukhala kwakho mfana wami. I've got 7,000 people ongabazi abangakengqulwa kulo ukuthi they are standing on your side. Abangazange bathi kiss uBhali, abangazange bathi bow phambi kaBhali. 7,000. Namhlanje ke njoba kukhona 7,000, uNkulunkulu uzokhipha le 7,000. Ngiyangizwa uzothi yazi ukuthi khona abantu abangazange bathi bow esithixweni, abaziwa akakho baziyo kodwa bakhona. People who are zealous for God, people who are praying, people who are mourning, they are groaning in the spirit. But how long? How long? How long? Sihlale kuleli hlande nje. Abantu abagama ababizwa ngey'ntulo ethile, ordinary people. Niyabona bazalwana, imthandazo kaBheki, i-covenant ayenza noNkulunkulu igcinela abantu abasha. There's no reason why abantu abasha bahlale enkonzweni, ngoba they are not serving God according to God's purpose. Baserve according to the purpose yokubandla bethu. And they are very good at it. Very, very reliable, very staunch. Ey'ntweni abazifundisiwe esontweni labo. How much more uma bezokhulumela la kule level yamadodana abanonyana babaprofethi? Lamabandla esiwaholayo lapha should be centers where the sons of the prophets are produced. Amabandla afanele ukuveza onyana
ney'ntombi zabaprofethi. Lapho-ke nje angibhunqi, I'm unshakable endabeni yokuthi ibandla lethu lolunga mhlazana lakhipha labantu abavalelwe. Labantu abavalelwe kanti bane-impact abangayenza in the kingdom of darkness. Ngithe lapha isiprofetho sikaJoel sithi onyana nento onyana amadoda amakhulu ebese sithi men servants and maid servants. Uzothola umoya phezu kwaNkulunkulu. Lapho kuma-maid nama-men servants, they will also prophesy. Not men servants only. Nama-maid servants should prophesy. Ake sikuvuleke lo mnyaka ngegama likaJesu. Jesus. Sizwa? Asikwazi ukuthi siqhubeke nokukhonza uNkulunkulu nabantwana bakaNkulunkulu bevalelekile, bengakwazi uku-expressa lokuthi xa uthethayo kubo, just because they are females. Labantu besifazane abafuni babafundisi, lalele, don't be threatened. Abafuni babafundisi labantu besifazane, bafuna ukusebenza nenkosi ehlala phakathi kwabo. Avela phethu abafune ubufundisi laba bakithi, ngiyabazi laba bakithi abafuni bangabafundisi. uNkulunkulu abanike i-word of wisdom, they want to express it for the edification of the church. If God has given them a word of wisdom, they want to express it. If God has given them a ministry of discerning of spirits, a ministry of discerning spirits, they want to use that for the benefit of the church. Azivule iy'kole zonyana babaprofethi ney'ntombi zethu, ngoba kuthiwa ngey'nsuku zawugcina ziyawuprofetha. Noma unga-understand kulungile, noma sengifile yokukhumbula ukuthi wayishilo lwaba ukuthi ilevel esikhonza kuyona is not right. Neswini iBhayibheli lithini? iBhayibheli lithi ibandla lingumzimba. Analogy yomzimba. Now, lapha emzimbeni uma kukhona izitho ezingasebenzi ziyawusinda umzimba. Ake kuhlale phansi kufunda iBhayibheli manje. Ngesiye ukuxaka ngangento eningi. Ake kufundiswe iBhayibheli manje. Ngesiye ukukhuluma into eningi. Abantu bekhuluma ngento abangayaziyo. Uma kukhona ilunga lomzimba elingasebenzi, the
uma engafunctioni in the spiritual realm, lapha kulokhele yakho ushodisa isebenzi noma uvalo ubani, noma ukhiwe ubani, noma ukhiwe indoda yakhe losiso oshadile, kodwa indoda yakhe a key member in the body of Christ. Yabona kwesikude manje ukuba besikhonza isiBhayibheli, ngithe izolo la abantu abavala besifazane la ekhaya ukhehlayo bakhululile basetshenziswa uNkulunkulu, amadoda aphethe isondo, amadoda aphethe isondo. Ade besifazane manje abangabesaba zisebenzi awube ngama-organize, usho amadoda ungasho uNkulunkulu. Ngithe izolo uyambona lo mama ujotshelwe akajotshelwe organizers kangaka, uyabenza bona kufundisa, kodwa umthetho wakhe is a healer. Awukholwe nentombazane lapha ongakuthi ebadleni uNkulunkulu amsebenzisa ukuphilisa nabantu. La ikhona indawo yama-elder emizolwazi, awaphuthwa ama-elder indawo yabo nathi nabafundisi, ama-gifts awebandla lonke. Lo ntombazane lona uyabathandazela abantu baphile kuphelekile. Mina ngime ngibukele ngoba mina anginikiwe ukuphilisa ngale ndlela aphilisa ngange-gift. Mina ngisebenzisa i-faith. Kuthiwe these signs shall follow them that believe. So ngingena kulo site ngabe ngekho laba ama-healers bese ngiyabheka nge-faith. Jesus baphile nakumina, kodwa kukhona abaphiliswa gifts of healings. Bagcwele kuthiwa ama-elder ma umuntu egula owabiza, hayi laba bama-healings, abiza ama-elder amafutha afika mgcobo, ebese kuthiwa they must pray over. Uyaphila umuntu babenzani isu, kodwa kukhona abanye la abadinga lo yabhuti ngeministry ngesiyo healing, abadinga lo yasisa. Glory to God. Ikhuluma ngefanele esingalisebenzisi amalungelo ethu esingawenza njani, esingawasebenzisi ngoba thina sishaya imithetho. Asingakhi ibandla lamanguni la. Yamizwa ibandla lamanguni maxhosa namazilahle anemthetho emini madoda amasungu akumkani ukhona wayikhupha ukukhuluma wakujova sisemthatha besibebalekile ngaphandle bebalekele ipolitiki uma bephekele lapha nabo bakudla amafutha nokuthatha isikhathi esiningi, bathi uthe ngibheka ikhanda lenzula yini, ikhanda lomzulu yini, ikhanda lendoda yomzulu likhulu.
uma sophatha isiZulu lasiphatha isiXhosa la uNkulunkulu uzohlala lapho kulabo abanye abantu asishiye nesonto lethu. Ngithi-ke mase ngihlala phansi ulabonyana bethu laba nentombi zethu lesi uThixo nabantu abazofulfila izinto ezathethwa uNkulunkulu bakubheka. Angibazi nami uyabazi sezwa funa batshelwe bese beyasukuma bame ngenyanga bamukele i-ministries kuNkulunkulu. Ngitshile izolo ngathi ibandla leli lizosizwa ngabantu abasha nxa bekhonza ngokwesitandard seBhayibheli. Sezwa isitandard sami lalela inkinga yethu ibe lapha. We have mixed nabantu abangakholelwa i-baptism in the spirit. Abantu abangakholwa i-baptism in the spirit. Angithi ngesikhathi ama-Pentecostal eseyiwo ayingambalwa njengabantu bama-Christian church, babebalwa njengomamoni, bebalwa njengama-Watchtower, besibala njengama-Watchtower. Now, ama-compromises enziwe ngabazalwane bama-Pentecostals maningi kakhulu. Kwakufuneka siforfeit ama-distinctives ethu. Baptism in the spirit singabe sayithetha leyo ngoba indaba ye-baptism in the spirit yenza i-evidence ebonakala. Umuntu obhabhatiswa ngomoya oyingcwele akakwazi ngabonakala. Kwafuna manje sithi-compromise singabe sayi-emphasize indaba yokuthi labazalwane bethu abaphendukayo babhabhatiswe ngomoya. Obala hayi singabafaki kameleni la khale socheck ukuthi awukho dimonyana elingenelayo. Sihambe sahamba saphelelwa ngoba sicompromise indaba yama-miracles. Bathi awasekho abafundisi beBhayibheli ama-miracles. Uthe uJesu, these signs shall follow them that believe. Ulandelwa yini wena? They shall cast out demons. Yabona bakukhipha amademoni manje ifundiswa seyifundi. Makunya phuma kwedemoni kodwa kusekho amademoni manje lalela. Akho bayagula manje. Adinga wena okholwayo. Awadingi nomfundisi. Adinga wena okholwayo. To cast them out. Oh, hallelujah. Now, some to keep a demon, some has a matter. About the Sarah who is doing Israel corner as a prophet, as is an message. Who corner as a worship. Oh, hallelujah. When we worship God, we say, who was start a church? In way for a gay life. When we worship God in spirit and in truth, don't focus on the past. Paulos, putting your tongue as a moment. That's the church we're supposed to be. I will sing in the spirit. I will sing
Baptist awavulu Jesus. Baptist awavulu moya. Umoya useBhayibhelini. Cha. Lo esikhuluma ngayo hlala la. Ngathi iBhayibheli ithi thina inziba ithi ithembe likamoya engcwele. Imagine ukuthi uNkulunkulu umoya engcwele mayihlala phakathi kwethu. Ngisho umoya engcwele. Not imitation. God, the Holy Spirit, dwelling labafana nalamantombazane ihavuka abangayezi emusweni kaSathane. Yes! Imosha abangayezi emusweni sinentombi eyiningi lapha, but they're not a problem to the king of darkness. Abafana sinabo baningi, but they are not a problem to the kingdom of Satan. Sibizelo lapho. Sani bale ukhehla. Ukhehla wasifika leyo. Ihamba no-dynamite. Dynamite. Power. Dunamis. Into enomlilo. I-dynamo lena is source of power. Nabangena esikoleni sabaprofethi. Ngoba njengoba ngisho nje, this is my conviction. I may be wrong. This is my conviction. Ukuthi uNkulunkulu uzosebenzela abafana nalamantombazane. Jesus. Glory to Jesus. uNkulunkulu uzosebenzela abafana. Hey! Uzosebenzela abafana namantombazane. Uma evuma. Noma sino Elisha thina sizalo Elijah kodwa sifuna sibanike abafana sibanike abafana amantombazane siyakhathala kodwa singenza kanjani ukuthi sithola abafana amantombazane ayiswayele asobanithi asoma alindele ugese
ithi